sokuwe umzalwane ngoba wena ulifundiswi uzogcina wena uvumelana nomprofeti khona abanye abaprofeti abakhuluma okhosini befuna ukuthi abantu buyele esibongweni sakho izinto ezakulungela isibongo igama isibongo igama ungathatha noma iliphi igama ungahlabanga mbuzi ungahlabanga lutho uma ufuna ukungena kwisibongo sakho kwanyena ungangena nje mina ngithi mina siyakwemukela kodwa ngeke ngihlabe imbuzi ngoba once wahlaba imbuzi ufuselela ivumelano zokhokho ukuthi okhokho babeguliswa yini ngoba uSathane usuke efuna ukubuyisa izifo zokhokho endala ezababulala ezabahlula nabo behluleka nenyanga zabo manje ukuze uSathane akwazi ukusebenza kwifamily fanele kuhlatshwe imbuzi ngoba igazi elenza isivumelwano kanti ngapha igazi likaJesu elivunywe ezulwini elenza isivumelwano nomuntu uma wena ufuna uhamba ngendlela eright thatha uJesu uthatha igazi lakhe njengoba sizodla isidlo sidla isidlo ngoba sithi igazi likaJesu ilona lodwa elinamandla ngakho siyacelebrate ngegazi likaJesu sidla isidlo ngoba kwakhuluma yena wayedeclare a new covenant isivumelwano sokuqala somthetho samiswa uNkulunkulu wakhuluma entabeni esesibili esisha samiswa uJesu ngesikhathi ekhuluma ethi lokhu kungumzimba wami ohlesulele nina uma ekhuluma ethi thabathani nidle ngoba lokhu kuyisivumelwano esisha why declare why ngoba uNkulunkulu uma ufunda encwadini Isaiah 59 kodwa ngeke ngikutshela iverse njengamanje oyifunela ekhaya lithi wagqoka ingubo yokushisekela ngesikhathi embatha inyama engena esiswini sikaMaria kwiwumbu kaMaria wagqoka ingubo yokushisekela ezohamba emhlabeni efuna umuntu efuna ulahlekileyo wayigqoka ingubo waze wawulenga esiphambanweni uma ilenga esiphambanweni wabethelwa kwaqhasha igazi lakhe lathinta umhlaba lasusa isiqalekiso esabe sikhona esafika ngo-Adam yena u-Adam wesibili wazokwesula izinto ezazenziwe u-Adam uma uJesu wafika wazosula isono sikakhokho kwabantu Adam bekuyini esibongweni senu yini ibongo senu manje zona njalo kwangeke kulunge senzo fala ngithethele basiqhubeke elokhu zabasalo uyazi kithi abafana bobafowethu uma kurekhodiwe bazongiswa ngiswile ngaphupha bengangitshelanga ngaphupha ekhaya kungekho muntu kodwa umuntu oyehamba lapho umkabhuti omdala owayinqamule kodwa khona indlu eyayiseyisuka irufu wasuka zonke izinto zokwakha kungekho muntu sengiyabhala ke egroupini ngithi mina kukhona yini into ekade yenzeke ekhaya
into ekade yenzeka ekhaya. Hayi bangene ezintangeni omunye ingane kabhuti ophakathi yangithinta ecaleni yathi baba omncane ngoba ngubaba omncane. Baba omncane ngifonele khona engizokutshela khona. Hayi wangifonela. Mangifonela ke ungitshela angithi abantu abasele siwu2 abesilisa osalo uMasibiya ebese kuba yimina siwu2 lo zalwa umfowethu uBheki ungishiya ngenyanga ezu6 ngile right ukuthi ngithi bhuti ngoba wasala kuqala wasala ngoOctober 19 cishe sale ngedate kaMavili. Right, okay, angikusheshise lo ndaba kwenzakalani usiyangitshela ke umntwana kabhuti ukuthi ukhona umunye obezothatha isibongo sakwankwanya ngeke ngingeneke ngijule lapho azozothatha isibongo sakwankwanya and ebese besukela uanti lalelani ngenitshela mina ngisalwa ufana nokuthi mina ngangisalwa yikhehla uma ngathi kukhulunywe ngangisalwa yikhehla ngoba ubaba kuthiwa wasalwa ngokuqala kwempi yamabhunu namangisi which is between 1899. Ubaba wami welama uanti owashadela eMatshaleni. Yena bese lama uanti owashadela kwaNdebele eNtembeni. Ebese uanti alama inkosana. Bonke laba bantu bangale ngo18 abekho ngo19. Can you imagine ingane isawula ngo1975 ayisezukubuza kobaba ukuthi siyenze lento ngoba thina besizongena ngomkhuleko singene ngegazi kaJesu manje bayolanda izinto zo1800 ngoba phela uma behlaba babuyisa lezo zinto zibuyela kubazulu abamanje. Ubaba wami wayephathwa isifo i-asthma wathi sezohamba kulezi zinto ezu2 engithanda ubaba ayezenza. Okokuqala waxosha isihlobo sakhe esasizothwasa lapha wasixosha wathi asingeni sangoma la ekhaya wayesayona asingeni sangoma la ekhaya wasixosha. Now owesibili ubaba into ayenza ukudeclare. Angithi emakhaya uma umuntu omdala eshonile sehambile ungcwatshwa enhla kwesibaya. Wathi ekhuluma wathi angizungcwatshwa mina enhla kwesibaya, angifuna abazukulu bami isisizukulwane esivela kumina siphathwe isifo esaphatha mina. Ubaba wayideclare azikho ingane eziguliswa isifo esagulisa ubaba ngoba washo before afe. Manje uma ke isizukulwane sesizotshelwa abantu bangaphandle hayi nokuthi batshelwa abanamanga bethi u-anti wenlowo ufuna kusho ukuthi u-anti lowo wagana endaweni ezu2
khona indawo ayigane kuyona kuthiwa ke indoda yakhe ke iyamfuna. Ngithi mina bafunani ngale ezulwini. Indaba angamfuna ezulwini wazomfuna emhlabeni. Ngani bayabonana ngalo. Akashiye le ndoda afa eganile ahambe kule ndoda. Manje ngoba abantu abahlakaniphile lithi izwi lenkosi awukosi yabubona ngantholela izwi encwadini kaIsaya ngantholela incwadi kaIsaya ngithi chapter 8 angathi lo 21 elithi alinakho ukusa izwi lokuthi uyofuna kwabafileyo alinakho ukusa. Ngitholeleni basalwane ngithi chapter 8 uma ungena chapter 8 ngathi noma verse 22 noma 21 please usheshe. Hayi uyabona ke makhona ivideo liyenza. Amen, hallelujah. Niyathola basana noma niyithola uverse 20 bani 21 ngifundela uverse 20 qala kuyena uverse 20. Hayi kulokhu kwemntana mfela usukume. Hayi ngihleze ngithi ifunda uhleli phansi sukume. Fanele kuzwakale mfundisi. Yeah. Isaiah 8 verse 20. Kukhuluma umprofeti owathunwa uNkulunkulu. Yes. Emthethweni ke nasebufakazini. Yebo. Impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Alinakho ukusa. Yebo. Bayakudabula izwe beqinekile belambile uyakuthi lapho bela. Funda ngenhla ungathi khona okusalile. 19. Lapho bethi kini funani kwabanamadlozi nakubathakathi ababetha imilozi banyenyeze pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. Kukhuluma uNkulunkulu kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. Why abaphilayo beye kwabafileyo? Ebese lithi verse elandelayo lelizwa nakho ukusa kushuta kusile kulobo umuntu othi oyikholwa ayofuna kwabafileyo. Ngisho noma ungasigaxa isiphambano ngapha phambili ushaye sithi ushaye ngemuva ushaye nezimbale siyelo nezinamaqapha ingwe nayo yonke into ungakwenza konke kodwa izwi selikhulumile anakho ukusa lelizwi. Lithi umshalidala kuDeuteronomy 18 ngithi uverse hallelujah ngathi noma uverse 15 uyifundela wona khona lapha lithi khona athi uNkulunkulu bayisinengiso abakhuluma nabafileyo. Ukhona umprofeti wenu olapha na emsakazweni lapha na usenabalandeli abaningi bayabuza kuyena ngoba ukhuluma ngabafileyo. Lo muntu udokotela kodwa ke angishayi yena kodwa abanye benu bayamlalela indlebe zenu ziyazamlalela khona la. Funda izwi likaNkulunkulu amahubo 119 verse 105 lithi izwi lakho lisibani endleleni yami nokukhanya. Hallelujah. Funa ukuvala manje funa ukuvala bese ngidedela abafundisi besiphakela ngizosuka la ngeke ngisalokhuza amahubo 119 funda lethiwe. Amen. Sorry ukuthi ngigagule ngegama. Hayi kodwa ikhona kuhle uma umdala ingane uyibiza ngegama. Amen.
Thank you. Nami ngathola ukuba mdala. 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 Ngathola ukuba mdala nje. 119 verse 105. Verse 105. Hallelujah. Amahubo 119 Oh Jesus. 105. Yes. Izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Izwi lakho liyini? Isibani. Kuphi? Nani? Kuphi? Indlela uya kumuntu ozothi indlela zakho zimnyama. Ingoba unaso isibani. Isibani izwi likaNkulunkulu. Nasi isibani siyakhanyisa endaweni emnyama. Ngeke uhambe ebunyameni kusukela namhlanje. Abanye basuka la. Abanye basuka la. Bashaya bona abasindiswe ngegama. Akusho ukuthi ngoba ukhonza lapho usuthi usindisiwe ungamemukela ngoJesu. Fanele umemukele uJesu, uJesu asane nawe, nawe asane noJesu. Hayi kwasana nomfundisi. Hayi mina ngemazi unkwanyana, unkwanyana owenzeni unkwanyana? Yazana noJesu. Ukhonze uJesu, ulandele uJesu, uphile kuJesu, uJesu aphile kuwe. Jesu yedwa, Jesu yedwa, Jesu yedwa, Jesu yedwa, oyesithanduza senhliziyo yami, oyesithanduza mina senhliziyo yami, oyesithanduza senhliziyo yami, oyesithanduza senhliziyo yami. Jesu yedwa, Jesu yedwa, Jesu yedwa, Jesu yedwa, oyesithanduza, senhliziyo yami, oyesithanduza yena senhliziyo yami, oyesithanduza. Oh,
Alibongwe igama lakho Nkosi Jesu. Uhleli kwesonene sikaNkulunkulu. Uyasinxusela njengebandla lakho. Siyabonga ukuthi uchithe igazi lakho nokuba usho ngomlomo wakho umise isidlo wakhuluma ngaso wathi lokhu asikwenze ukuba sikukhumbule. Baba wethu ongcwele, akuthi lesidlo naleli wayini sisaphuza Baba wethu ongcwele, khumbula ukuthi uphikelele esiphambanweni waphilisa owayihlusula indlebe yakhe. Ziningi izinto ezihlusuliwe kubantwana bakho, ezinye ihlusulwe ngamanga, zahlusulwa izinkulumo, zahlusulwa izo zonke izimo. Njengamanje ngiyakhuleka Nkosi ukuthi isandla sakho sibuyisele izicubu ezilahlekileyo, kunyamalale amaxhwala nala kujeme khona amagazi angasaflowi, aflowe ngegazi lakho elinamandla. Alithi mali ngena beliphuza igazi lakho lihlakaza igaqa lezi esezibonwe. Yes my God, esezibonwe. Oh my God, ama-X-ray nazo zonke izinto, ama-ultrasound nakho konke lokhu okuhlola izimo. Ngiyakhuleka Baba ukuthi izwi lakho Baba wethu ongcwele lilethe ukuphila lesi sidlo, asibe ukuphila ngoba wena uyisithando sethu, and we love you Lord. We give you all the praise and all the glory. Oh, you are Jehovah Rapha. Yes, my God, I declare Jehovah Rapha upon this communion in the name of Jesus. Jehovah Rapha, the Lord is my healer. And Rabba Soko Shetara Yababando Yanda Suku Robo Shenda Baba Wetongwele Isulako Inamanda. Oh my God. Oh Jesus Lord. Hallelujah. Zenatata Yambise. Oh Jehovah Baba, the Lord is my provider.